Nazi-ke ehamba phambili zalolu suku. Kudutshulwe kwabulawa abantu abathathu izolo eNanda. Izindaba zakulolu suku zifundelwa nguLondani Thumbeze uPatyazela umntakahlophe. Ngithi Zulu mabandla kaMjokwana Ntaba nenkashana kaMenza Mlazanga Meva neNimadloveni amandla dlela ngezansi sanibonani ngenibingelela. Kudutshulwe kwabulawa abantu abathathu ezehlakalweni ezehlukene izolo ebusuku eNanda. Kanti ke labantu badutshulwe ngabantu abangaziwa amaphoyisa aseqaleke uphenyo mayelana nalezi zigameko. Kanti ke lezi zigameko senzeke eNanda eMawoti. Ibandla International Independent Holy Church ke eGauteng namhlanje lizoshadisa isithandane ezingaphezulu kuka-1500 kanti phakathi kwalabo kabazobe beshadiswa namhlanje kukhona nabesilisa abanesithembu. Lokhu ke kwenziwa iminyaka yonke ngesikhathi sephasika kanti ke kuleli bandla nabesifazane bavumelekile ukuthi ke bacele umshado kwabesilisa. Kanti ke bavelile ke enkantolo ababili abasolwa ngokubulala intombazane uWandile Ngcobo wasemzinto kodwa wadlungula ubulawa emlazi engayile esikoleni ngalolo suku. Usifundo Bhengu utshela inkantolo ukuthi ke umngani wakhe nguBongani Jali ke weza wazomthatha kubo ke ephilani ephethe ke ama-drugs wathi abaye kubo bayobhema. Uthi ke babhema kubo aphela ama-drugs uthi yena ke wazumeka walala. Umngani wakhe uBongani wathi uyabuya usaphanta amanye ama-drugs. Usifundo ke qhuba uthi uBongani wabuye semtshela ukuthi ke usebulele ingane yakamakhelwane kumele babaleke. Ziguqa lapha ke ezakulolu suku ebengikuphathele zona nguLondani nguthumbeza uPatyazela umntakahlophe ngaphambi kokuqoqisa ngekhumbuzo udaba bengibethu luhambe phambili kuleli hora. Kudutshulwe kwabulawa abantu abathathu izolo eNanda. Kanti ke mawufuna ukukhona uthanda ukubika ngakho ungasishayela kule nombolo 076 1496177 076 1496177. uLondani Thumbeza uPatyazela kahlophe ngithi kini nonke umuntu abantu umuntu ngumuntu abantu nami ngumuntu abantu Nkosi thela umusa.